Siyangena la yabo. Yeah. La khona futhi lento siyenza nomfana wakhona. Hawu, ntshontsha nomfana wakhona? Ikubo la. Malume wakhe lo somntshontsheleni. Uyabhema na? Lo fana? Uyabhema. Vele usuvela ugaxele unga noma nje. Ngase ngivele ngigaxele. Uma phela sini into esigaxelisayo isaqala sayidayisa. Uqala wayidayisa? Ngidayisela abanye abafethu bangasekhaya abadala nginami. Yeah. Mina ngingayibhemi, ngibhema intsango. Laba abangitshela ukuthi mina ngizoba nenkinga egcineni. Angithi uma ubhema xa kusabhenya amadama. Uma ubhema idama ufaka ugwayi la ngemumva ufitha. Contact ufitha le njenge stop. Yile. Stop angithi lokhu uthi ugoqo uyipheshana bese kulifaka lapha ngemumva entsangweni yakho. Kodwa edamini le ungaka ufaka lento yakwayi, ugwayi nje. Usephula lo ugwayi ufaka ufitha ngemumva. Yeah. Ube yiwona istopper. Manje ngalesikhathi udonsa wonke lo rich uzosala la estopheni. Urich. Wonke lo rich owehuku usala estopheni. Yabo. Belokho bengibekela ngithathe lento ngishuke ngimixe nenkantina. Mina ngithi ngibalekela ukubhema yona uqobo lwayo. Kanti la ngingena khona. Mina ngithola urich wangempela. Engilokho ngibhema. Suku lokuqala ngibhema. Nangakusasa mangifike fethu wena ungayibhemi lento le ngcono ubhemele yabo. Badala nginami ngingana yabo. Hayi belokho bengibhemisa. So uyidayisa phela. Ngiyakhona nje lapho. Ibona laba engibadayiselayo laba bangifaka kanje. Yeah. Engilokho ngiyibheme lentsango. Mixe ngalento yabo ngiyibheme lentsango. Usuku lesithathu imina engangiyicelela lempahla le. Ngendlela yayingishanga yaro. Yayingishaya ukudlula bona. Phela mina ngithi ngijwayele ukubhema le rich. Yonke le esuka ibhenya isala la ngemumva. Kukhokho. Ngagula ngadlula bona. Balithatha idama kwathi ushaya amabili ngashaya amabili ngaba right. Kena kanjalo ke zonke insuku ngabuse ngiyibhema vele ngiyidayisa kulula ngithenge ngithole eduze. Yabo angithengi lokho ngithole eduze lokho ngibhema. Qhubeka futhi sengidayisela bona ke mase ngidayisela bona. Ngale date le abekho laba futhi baboshiwe yabo. Umuntu anamali ngihle nayo le nja yami le yabo. Anjami isuke bedanethi futhi malume ulahlile lapha uyashibisa. Ngicabanga somenza njalo ukuthi ngithe uthini ngicabanga somenza lento ikukhandisa senye isibindi lento le. Ngiqalekile lapho. Ethi yena ufuna siye entatha ngithi mina manje kuyafana entatha fethu. Ngathi singabhemile manje wena ufuna siye entatha sofa phela. Sofike entatha sozophela sobe sesifa phela. Wathe ngithi asambeni manje sami. Uyawazi phela ukuthi kufulwa kanjani uma ungaphandle unakho umbona umalume wakho udayisa ama drugs wena umalume wakhe. Mayefika lapha ewindini yabo athi ulunguze lapho ngiyabona uyangilahlisa akafuni ngibone ukuthi kuvula kanjani. Athi awuqalazi lapho uthi akekhona oqhamukayo. Ngihambe ngaqala 2 minutes. Ayavula vele abantu vele ade beshibiza lapho. Yeah. Ayisingene ngaphakathi sinyonyo. Hayi sithathe izinto. Lo abetane la hlenze njani azonyathela intombazane shothi khona intombazane leliphansi lapho azonyathela intombazane ngoba inyathela intombazane betane ihayizi intombazane bafuke labafethu bavuka sisendlini hayi ngiyakutshela wona bathi bewukhanyisa nje ugesi hayi vele mina sengiphumile sibaleka kanjalo cabanga uphela okunye sangakuthatha sasathatha nje lokho kula eduze hayi sivele sibaleka kanjalo lokho kwala edropeni hayi inkinga sengihlala la edropeni ke isingisusile lokushini sengibalekise idrop yazi nasiyibuyisele emuva la yaqala khona ngoba le how I ended up in drugs uhlelo lokuqwashisa izingane kahle zesikole akumele siyidide siqhamuke sesiqhamuka phezulu. I think iyafana indlela bonke abantu abangena ngaye ekubhemeni baqala mhlambe kuyiado istage mhlambe bephushwa abangani bese esikoleni beqala ogwayi omunye uqala ngoba debona umalume wakhe mhlambe axosha ingqama ekade kodwa isikhathi esiningi umuntu usengaplanile ukuthi ngifuna ukuyiphema phela. Yeah, baqala bengazi. Okay, wena ubani igama lakho ukhulelephi uzalelwephi ufundephi amabanga phansi like i-background yakho nje uma awushawa myself nje ukuze umuntu azo understand sibone ukukhula kwakho nokuqala kwezinto ke ziphume esandleni ngoba ngicathi stage sokugcina leso kusona la okwaqala khona iphuli yakho yokuqala kaGwayi ayidi lose noma yini le waqala ngayo isiphi yakho yokuqala uphuza utshwala lapha ebunganeni usamncane. Yeah, nenzelani
ukuthi umuntu osakuleso stage azi ukuthi uyapi. Understand le nto leyo. Izinto afana igweme kuzona. Yeah, kumele agweme iphulu yokuqala ukuze engagcini ekulesigaba wena okusona njengamanje. Umfowethu uba igama lakhe. Mina nguSempiwe Mthetho. Sempiwe Mthetho. Njengoba bengishilo futhi sicela usichazele ukuthi ukhule kanjani, ufunde pha amabanga aphansi. Ngikhulele Kwamashu. Yeah. Elokishini. Yeah. Ngafunda eDaxolo. Khona isikole kusisa eDaxolo sika C. Yeah. Ukuqala kwami nje ubhema ugwayi. Khona umunye mfethu. Ubumfundo onjani? Bengibright. Yeah. Bengiphasa mina malume. Ngadidiswa nje ukona ukuthi sengiyaphema. Okay. Uqala nje kwami ukuthatha ugwayi ngufaka emlomeni. Angisayingane khumbula kahle. Mhlawumbe angisafunde primary. Kunomunye mfethu ongasekhaya kwakuthiwa uSimanga. Yeah. Umkhulu wakhe vele ugwayi nje uxhaphakile. Yabona umuntu osewubhenyiswa istress i20 ayiqeda ngosuku. Yeah. Yabo mongene egcekeni inqamo mhlawumbe zu39. Ukuthebelele. Ngoba ngitshela ukuthi sasa amabhoza akekho ayibangisa omunye. Sicoshe lezi inqamo, sifa amaphayiseni sihambe sezantsi emfuleni la singesibona khona umuntu. Singene ebridge ngaphansi. Ngikutshela ukuthi umuntu uphethe inqamo zakhe mhlawumbe 5. Yes, ayibhema Mr. Vincent lamkhulu. Phethe umuntu eyedwa 5 inqamo. Umentshiso wakho umentshe akekho fanele hlupho omunye la. Sivele sizo enjoy la. Lina ngaka lapha iminyaka? Mhlawumbe sasinani ngoba ngangifunde primary mhlawumbe sasino 13 noma 14. Yeah, kuthini Paul kwakho mhlawumbe ngomuntu obhema abonwe izingane ukuthi uyabhema egcekeni nje ekhaya njengaye umkhulu ngoba nani mazi ukuthi umuntu obhemayo. Nomkhulu ubeseqala nanokuga bo izinto eziningi bebengayinaka kakhulu. Yeah. Ngoba kwakhona uma ubhema egcekeni kufanele phambi kwengane. Yabo. Yeah. Manje izinto eziningi engasayigwema ngoba vele into yokuqala umuzi wakhe okwesibili akekho ozomtshela umdala lo muntu uma ethanda ukushisa edining room ushisa edining room uthanda ukushisa ekamereni. Kodwa bonke labo abazemva kwakhe akekho ophemela la egcekeni. Okay, seniyagangama nithatha niya le phansi emfuleni niyobhemela khona. Hayi phela masifika lapha singena ngaphansi ebridgeini umuntu uyashisa ugwayi wakhe yabhema. Hayi masidakiwe ke solokho sihlekana. Nanga kusasa futhi uyazi into ebheda yajovana. Nanga kusasa futhi. Makuwukuthi sizovuka ngakusasa nginethile inqamu zemanzi. Ila sekuphoqeleka khona ukuthi sikhiphe imali sihambe sothenga. Imigwa nje ngaqala njalo iprimary. Ngaze ngifike high school vele sengiyaqalekela. Ungena kanjani entsangweni? Intsangu phela. Khula kanjani kulento? Like ngifuna ukubona ukhula kulento. Angithi vele sengibhema ugwayi. Yeah. Ngokubhema kwami ugwayi sengihlangana nalabafethu laba badala okuyibona abanqalisa uwungu. Yeah. Hey lo fana ulayithile yabazi emabesa kukhohlisa. Hey lo small ulayithile fethu ingakho nami ngithanda ukudlala naye. Emshani bhema ugwayi kuphela ngithi hayi ngishaya ugwayi kuphela. Afuna kuyishaya nekantini yabo. Cha ngizayishaya nekantini yabo vela ngijahile yabo. Hayi nangempela bengishukela kushuka ekuphenya. Mina vela ngithi ngisaqala. Yeah. Ngithi mina hayi malume mina ngizoyishayela noma amaphula u2 ngizoba right. Hayi nangempela ngishaya i2 ngibe right. Umuntu wangibamba nje uma. Yena wangibamba uthi ayabona manje sengidle insangu. Ngoba ngosuku lokuqala ngibuya ingidakiwe. Angene ekitchen, angifike ekitchen, thatha iplate. Ngifake nje kahle izinto zokudla. Afike iplate ngalibeka la emathangeni. Ispoon ngasibamba ngesandla. Ngibuka iTV kanje. Ingidakiwe lapho vele ngisafresh. Ngibuka iTV kanje. Yazi okokuqala sabe cimeze ngesikhathi ngiqeda cimeze seqatha ispoon. Hey wonke umuntu waphenduka nje kuthula ke la generation lapho bonke abantu bathenjoka kuTV. Uma la saqala khona ukungibuka ke manje. Hey nakwesibili saqatha ispoon qatha. Kodwa hayibo wena into edlile ngathi angidlela emangikhathela kodwa ngijima kakhulu eground ngihamba amanga bayazi vele nami ngidlala ibhola. Manje ngijime kakhulu namhlanje. Wathi okay ngithe ngisungabe ngidedela ibhoza yokugcina vele ngadedela lona iplate.
Kwacaca ukuthi ayingeke. Hayi, Ikhona lo muntu into ayidlile. Wathiwa wena yazini awuthatha ijacket yakho. Ngibonile ngesikhathi ufika la ufike wahamba wayoshintsha ngithi. Wathi manje ubonile bese ingcolile lezi ngubo. Kanti abe ngenzela iphunga. Phela insangi yanuka. Hey. Sengifika nje abengena ekameleni ngashintsha lezi zinto lezi. Wathi uma ulandele izinto ade uyigqokile. Wathi ngifake emanzini wathi asihambele ufuna ungikhombise le bhakede ufake kulona. Hawu namhlanje ngiyabanjwa. Ayisahamba usifika la uyibona phezulu komphetho wathi usenje zesemanzini ngathi angikhohliwe ngifaka ishati lesikole emanzini ayabona ukuthi ayile umuntu lamanga lo wathi okay lesi la ayithatha inu ngalesikhathi seyinuka zinuka insanga wathi na nje insanga yanuka ipemile ngathi ma ngeke ngiqamba ma ngibhema ade ngihleli nabantu abayibhema yashiba ngenzelani silima wena ngibonile ukuthi usuyabhema bayangitshela vele abantu ukuthi wena usuhamba nosibani kanje hayi la ngiqala khona ukujumpa ke lapho wathi yazini abangani bakho uzobakhipha fanele bedala isibophe bona ngiyakutshela wena kusuka lapho ngihambe ngiyobatshela wathi bazonibophe ekhaya wona bazonibophe ekhaya mase sidakela baba sibopha yini sokwazi fanele uzovese kubulale fana msana wena nje into ngoba fanele vele uyeke ukuhamba nathi ngathi hayi baphethe hayi ngcono vele ngiyeke ukuhamba nani ngoba manje sengigaxelile vele ngantshela ngensanga ngathi mina ngiyifuna insanga ngiyiphemela ugwayi wathi wona silimo wona insanga inoguft ugwayi onoguft ngathi hayi buka sengibanjiwe manje mina ngishile ekhaya ukuthi ngibhenyiswe yini ha ngitshele kanjalo ngathi hayi ajwayele khona mona how small Abo lento yokudlala abantu kuthiwe uhlakaniphile small hayi yabo nje khona ngabhema ukuthi ungabusakubhema ukuthi ngoba manje ukuthi angina gift hayi ngeke ngifutha ikhanda ngifuna ukulalela lo gift lo hayi makwaqala awuzwa ku gift awusenkingeni angithi sengubhemela ugwayi ayibhema insanga sengiyongene ngoba beqhawo angithi ungena ngokudayisiswa manje like ubuyidayisa aphi kodwa ngifuna uunderstand ezikoleni ubuyidayisa aphi nazobe ngidayisa esikoleni ayonto bangaka abantu ababulele small wenja hayi inqwaba mina ngibabhubhisile ngoba manje abaningi bebelandela mina izinto eziningi bebeyibuka ngimina ogronke bakubuka ngimina ogrice bakubuka ngimina liningi nje iqembu lami elizemva kwami ngoba nje kahle ngasekhaya nje iwungayiqamba manga ufana nokuthi uyafika nathi abantu abaningi babengayazi Kwamashu babengayazi nje inqwaba skisi babengayazi inqwaba okay sihamba sesikoleni abaphethe badala ngithi siyafunda la nalabo abanye khona lo yedwa ongafundi usevela usesiyekile isikole sithumela yena ke dropeni uthaze othatha order la ipoint impethe hamba ipoint ipoint manje laba lokho besidunguza basidunguza hamba ipoint ayifike ipoint ayifike ipoint afika order yazi order nje thina sisesikoleni silindene ziqalekile ingane phela ngithi siyabhenywa lento le sesiqala ukuyifanga la esikoleni la nje Kwamashu abaningi abayazi bafuna ukuyizwa bafuna ukuzwa uguftwayo hayi ahambe lo mfethu eThekwini fast naye ngoba ehamba uqalekile ufuna ukushesha buya azobhema buka ke lento yenzeka kanjani kunomfethu la lo mfethu engidayisa naye ubhuti wakhe omdala ushade nothisha lo thisha oshade naye ufundisa la esikoleni uthisha uyazi ukuthi makufika amaphoyisa gijima azotshela ukuthi nene fihla lento yene idayisile ngoba manje kuza amaphoyisa namhlanje sesiyaqala sesiyafihla awuswidi ke thina onke usenze lutho bona msasiphethe yonke iconnection ngoba makuzofika amaphoyisa sasazi sesiyahamba siyofihla hambe lo mfethu azo-order abuye buka sikuqela phi cabanga i-drugs siyafonelana sesinamo nanamafoni sisiyakwazi phela ukuthi sisuke lokushini size la eThekwini sizontshontsha ebhishi mhlawumbe kuwa ama weekend besitshontshe la sitshontshe belungu ngoba i-team yethu awuyibona ngophako ukuthi hayi uphatha ubhaka Quicksilver bolizati iNike ayiphatha Adidas ayiphatha Billabong Quicksilver yabo nje labo bhaka baphatha belungu ithina sasibaphatha wabona ngathi nje igroup yethu imali singayicela ngisho kubazali sesiyadayisa ayikho imali singayiphathi awekho amantombazana angasilandeli lo mfethu mayifika sizophuma ngawani aphume lo mfethu ahamba eholo abange eholo ngithi iholo vele lifike libomgrupe mase liba nama room ngalalima nama room ngala omunye uzoma emawindini omunye uzoma ngasemnyango thina sithatha itafula vele amatafula ezihlalo thatha yilokho uzana i-tiles
silibekela silishisa ithayithi lo mfethu usebuyile vele siyayidonsa lento sifaka ethayithini uyayigoqa kuyabhenywa kuyagoqa yabhenywa sesiyaphuma abathengayo vele bayazi ukuthi sidayisela esikoleni cabanga thina ngoba sidayisa asilovi siyafika esikoleni abangasekhaya basuka ngasekhaya beze esikoleni bezoyithenga esikoleni hey awusayishaya imali mhlawumbe nanenza malini ngosuku besiyenza imali ngoba le bese ODB bayimalini bibo 2800 iprofit yakhona ibibe 8005 ngoba 8005 sesibhemile futhi bongabhemi ngoba my kahlahle u3000 yeah ngoba u3000 sina mase order usiphulela u200 asenzele ngo2.8 iprofit yakhona u3000 sina ukube sasingabhemi saso profit u3000 kodwa ngoba sasibhema sithenga ezinye izinto kuyona sasigcina sesenza u1500 ngoba sidayisa la umuntu odayisa ngasekhaya uyedwa umunye umalume ngasekhaya ungambizi ngegama odayisa uyedwa ngoba edayisa la sesiyadayisa nathi wonke ama customer aphetha nosuka kuyena ezakuthina sina senza lento angayenzi yena akena akakweletelani akasizani ufika nemali eshodayo ngeke aza kusukela nje mayikubona okay customer lo muntu wazi ukuthi athenge nge1000 zonke insuku namhlanje ufika kanamali ngizomncishelana lo muntu yena kwakhuluma intombi yakhe eqala ngasodakwa la hamba nophanda lento iyaphanda cabanga masifika sothenga kuwena ndoda yazo kodwa mase sizosifuna usizo ukukhuluma intombazana eqala yamunzi angithi yabothi izona zonke lezi zinto ezibalekela ama customer lo muntu oqala futhi sithatha kancane thina futhi sathenga lapha ethu abahloniphi intombi yakhe vele ikhuluma noma kanjani yabo nje kwayena ayinqena ukudonsa ibhakede lamanzi uphunyele ngalo nisahleli kanje thothi ibiza indoda isabhiza ibiza indoda isabhiza phela abasele yathonsa ibhakede aphunyele sonke ngamanzi hey awucabanga lento ngoba ibhunyele imalini 2800 ngoba ibhunyele usucilile wonke lo mali baxabaneke labo baxabaneke manje into aseyibanga lo sesiyibanga wonke ama customer asegcwele kuthina khona angiziyazi lokushini khona uA no B no C no D yeah sina sihlala kasi ngoba hlala kasi nayo uhlala kasi akhale lo mfethu yabo khala kwakhe nathi simuzi yabafethu nina abafethu nisayingane mina abafethu ngiyondla nginentombi nginengane ngidayisela ukondla mina bengicela ukuthi nina ngoba vele nina enye indawo kaB nambe nodayisela kaB sothi usuyidike lo sehamba vese kaB shwisa msodayisela kaB stili futhi basilandela athina sibambe umuntu uthini sidle ngokuthi senze into eqondile ama customers waphatha ngendlela yabo bonke naye futhi aphinda suwe kasiyazela usezo ulandela ama customer manje ulandela ama customer manje angithi ama customer sezosaba ukuthenga bona yena hawe bafethu inhlelo kanjani lo muntu ophela namandla umuntu lo uthi abanye futhi bahamba bemkweleta baba umkhokhela yabo nje istory ziningi athi plus uvetana ufuna ukumegate ngoba emegate uyazi umuntu ozofika uzoqala kuyena emfethu ukubona umuntu uma umsaba ke emdala akukho ukuthi emfethu abantu bafuna ukuthenga phela mfethu usambi ngani nafuthi uyodayisa endaweni yakho ngoba phela basaba wena angithi wena mfethu bayakweleta futhi nokubulalana kusuka lapho uqala kanjani ngoba esenganibulala kahle kahle ukuze ama customer abuyeke umuntu wasibulala wazuthi asithakathi hey hawu shango meqoka bikabo umpuleza kuvubuka lenyawo zabangaka yazi ngangakwazi ngisho ukuhamba manje into esibona ngayo ukuthi hayi lo umuntu oyedwa lo wenza lento nginophathina wami mina engidayisa naye yeah maye uvuvuka lunyawo la right noma ngivuvuka lunyawo la right kangangokuthi itsheka lisagqokeki sesiyingcebo ngoba sihamba omunye ugqoka uphaqa omunye ugqoka iteka ngithi yabo sesihamba nophaqa neteka hey ayikwasho ukuthi vele-ke nathi-ke lento sasidla endlini-ke ngoba phela ubaba kalo uphethwe yinyanga yena umuntu evela sitshele kuqala ukuthi hayi nina niyamazi nina umuntu enibanga nayo izinto ukuthi ubani kodwa nawo umuthi sebenziseni kanje sasizakala kanjalo kube ngempela saseweki ngempela hawu umshubo ngabe khulunywa enye into wasibulala ngento alesicefe esikoleni wagcina uqedile khona ngagcina ngaqedanga yini ke sihambe izimkhiphe esikoleni hawu phela kwase kumnandi kakhulu angasaqedeki angithi uyazi masuwazi imali ukuthi vedana ubuke ukuthi uthini kuma wakho mase kubona ukulelo zinga ke manje sisaxabana ke manje
ila sesixabana khona kakhulu ngisho ngizama ukuthi ngimkhothise ngaleyo mali mhlawumbe ngithenge leyo gross akanandaba ufuna nje ngiyeke lo doti uma wakho mama uneqiniso hawu uma uneqiniso mfethu ngoba angilahlile mfethu angisho ngikwenze kumbe kurongi uma ubheka mangaka amaphara owawakhanda ngokudayisa mina ngoba ngikutshela ukuthi bonke bazemva kwami mina abantu esabayisibonela ukubona mhlawumbe bawu 4 5 bekuyimuphi unyaka ayisekukudala mina 2010 shothi umuntu bese ushilo uthamba nanga una 31 manje 2010 umuntu shothi ubevele sebhema ngoba ngikutshela ukuthi abantu esabona ngabo ukuthi lento iyabhema mhlawumbe bawu 4 mhlawumbe bawu 5 ngoba thina safika nje vele ingakadumi kakhulu efike yadunyiswa yithina inina amaphara oqala ithina nje amaphara oqala ngoba ngikutshela ukuthi mase kuthiwa ngiyayiyeka mhlawumbe ngavele ngihlabe ngisho inkomo straight uzungahlabi inkomo straight hayibo angazi sengenze kanjani kangaki yabo kodwa manje nineyintombi niphatha imali umonakalo uqhamuka kanjani ethina izinto igcine manje iphuma esandleni phela ngithi uyazi ukuthi nabantu mase benomona sebekumonalela ukuthi bazama ngazo zonke indlela benza noma kanjani basifakela amaphoyisa basithumelela ngabantu inkaba abantu abafana neinkabi kanje basisebenza nangomuthi ukuthi besisakathe yabo nje kube ne slow down yabo nje ezinye izinto uyikhohlwe ungakwazi nanokucabanga kahle nazo inkabi ziyafika nezibhamu zizosifuna la zingena emakithi sebeyaqala abazali siyazinike yekelana ukudayisa lento buke ekseni bekufika amaphoyisa emeni kufika inkabi zizonifuna zanithathela imali ntambama umphakathi futhi nawo uyanifuna yekeleni lento ngoba into ezokwenzeka nizoshona hawu nangempela kufika abanye bezosibamba inkunzi ngoba bezosibamba inkunzi bafika vele ibhamu ikhona yabo mina ukuthi desperate ngiphatha thu mina ngima kanje awusmolza uma ngento ngima ngento ngisho kahle ukuthi hayi bafethu abo mina yamento angiyoyifela ngoba vele ngiyazi ukuthi ayikho into engiyisabayo umbi kwandawonye ngiyazi la ngudla khona ukuthi hayi akuyona impuqo plus yabo into uma uyisebenzisa kuba khona into ezokwenza ukuthi kube ngathi ungayitesta kodwa hayi ukuthi wena uhamba uyosukela abantu uqondane nje ukuthi ngiphuma kuyogawula lempande le ngayisebenzisa nabo sibani sebengisukela nginana isibhamu awuthi ngiyiteste lento le awu bafika lapha bazongibamba inkunzi la bafuna imali bafuna ihungo okay ngiyesabi ngilindela emthondolo buka ilima nangempela bashawa mathithi bali badaka umuthi wami ngibashiye emthondolo ngihamba ngendlini enkulu mangifika endlini enkulu ngifike ngudonse lo thunga ingqondo izobuya lethi ukuthi lo muntu lo zishapu uhamba endlini esikhathi eside kanje makuthi uphuma nepipe sokwenze njani kanti ababuzange langena cabanga ngayizolo babekade befikile sebebhubhisile ilokishi lonke umashu wonke bayasatshwa akekho umuntu ongabasabi mabefika kamesheni bafike bekoleka umesheni nomesheni bayakoleka manje lento le bafika kumina bacela imali igas nebhodlela ngibathengela ngomsombuluko befike fu Tuesday bacela igas nebhodlela ngibathengela ngolesithathu bafika basabuzi lutho bafika sebeqhabula ibhamu bafuna yonke into yabo shuthi bebesalokho betrace kanti ngayizolo bengade ngibacelise bafisa ngiphi inhlamvu ze9 kanje ngishoda ngenhlamvu bayitshela ukuthi ngiyabasabisa ngoba befika abawu5 abawu3 baphethe ibhamu labo abawu2 baphethe ibhamu bashiye emthondolo ngihambe ngendlini ngifike endlini ngifike ngudonse lutho uma ufuna ungithethisa yabo ngaba sebeyangena bayawuza umsindo la ngaphakathi wathi lunguza nje ngabe ngisho ngo1 ngoba ngishaya u1 uma usengibambe kanje lento ngibhedane ngayigamanxisa kanje ngoba ngiyabona ukuthi uyozadubula eqala lo muntu yabo ono vele ngidubula asikhathi ngiqeda ukudubula oledi ngiyalibona livala amadlebe ngilithathe ngilivalele ekamereni ngiphuma ngathi ngiphuma nje awungabe ngininga lo mfethu u1 ngabe ngithatha u1 sabahupha kanti bazothi uma bebaleka nayi TRT ngaphambili imnetwork unit iyasebenza cabanga ivale imoto ngoba babalekela kuyona yazi ngoba siqhumisa thina amaphoyisa naphesha komgwaqo ngoba siqhumisa thina sibahupha baqhamuka ngala sonke ngithi siyeza sibahupha sizobaphosa kuona amaphoyisa akusekho ukuthi bephinde emuva bebaleke beze kuthina akusekho futhi bebaleke beshona amaphoyiseni bavele basarenda ibhamba elahla phansi bayaboshwa ngalelo langa semdeni
ilo muthi sasudla hayi bavele babone enye into hayi sisukela iwest la impompo yodwa abayithola impompo banxoxela nabanye afika amameshente ezosibonga uthi baphethe bese singasakwazi nokudayisa kahle bese besihluphile labafana engiyo cabanga ufika intshebe endala izobonga la kuthini uthi bafethe siyabonga bese behluphile isawuna umdala kanje ungazisho ingane encane nje nathi phela sisithethe uthi le game lesidlalile lasiwinile baze baphuma ejele mabephuma ejele futhi ngihlangana naye ngehle taxini yabo uba ngehle taxini ngiphuma eThekwini labo ngehle taxini angiqophe lo yedwa ngivimba bathi awemfethu indaba manje mfethu ngoba phela mfethu wabona ukuthi mina ngaboshwa ngalelanga ngifutho wena indaba mfethu ungayikhiphi imali yami ephele ngithi mfethu asizothi uthini ngikhiphe imali owabhela ngayo ukuze uphuma ejele kanti wena uzongenzana ongazili kuzombulala uzodlala lento uzodlala nami kahle umngane wakho mina yazi nebra wami mina mawehle ekhaya nakhe isekhala istop nasi lapho ufana uthi wala umgwaqo nakhe ekhaya ngathi yazi nebra wami ngifuna sidlala kusafuna sidlala ungilindela ngiyeza abe ngithi hayi ngathi ngiphenduka ngiyambona uyagijima uyaqabona uyasho uthenga zingiphinde lengane le ngabagcina lapho usidwela ngabagcina lapho manje yini exoshe lokushini uwa kanjani uphethe imali uwa kanjani kahle kahle mina ngashawa yini ngasuke ngashonelwe ingane nami ngoba ishona kama wayo vele abangifuni yabo angiyaphoqa ukuthi imali eningi ngiyenze njani ibambisane netime lalingizala ngibambisane nalo sikwazi sisinqoba ingane ngoba kahle indlela ababengazwani ngayo kwakukhona itende kama wengane nasekhaya kukhona itende baba nebhasi labo besuke nabantu babo nabasekhaya baba nebhasi labo basuka nabantu babo ngendlela ekungazwanwa ngayo yini abangalo ngingasekho kuba lo mama wenze njani uthi ingane iyagula yazi usuke vedana donsa icold gate wadonsa upolish wayifaka enqanze engane wayiphuphuza masifikwa elokhuzana buka kwenze njani ngoba yenza lento le wenza lento le ayichathi ingane usuke lapha uzoyivakashisa ekhaya ube ivakashisa ekhaya uyazi vele useyishayile itrap angithi ngalelo langa ingane yathula ngalo ingane langa evakasha ekhaya ngeke ingane ize kababa wayivakasha wayisiyashona buka ke indlela utsotsi ngayo sekuyabuza ngala ukuthi ubani umuntu ochathele ingane le ngopolish nangekholi akasayithi bhu eyokuchathwa kwengane angithi phela esibhedlela uyazi ukuthi cause of death yacheckwa ukuthi umuntu ubulawa yini kanjani postmortem mfethu bathola kanjalo kodokotela kwathiwa ma wengane uma phela ngithi uyena umuntu ogcina wayequbula wayesesibhedlela kwathiwa ma wengane uyichatheleni lokhuzana ingane wathi hayi ikama wayo la ehlala khona ekhaya bivakashile acishe babophuma uma umuntu onenhliziyo enhle kwangavuma ukuthi beboshwe lapho kodwa nje kahle kahle kufanele eboshwe lo mama lo ayinhliziyo yami yajika ke lapho sengishonele ingane yami yokuqala ingane yami yomfana ajika inhliziyo izinto sengenzeki ngendlela nami sengenza ngenhliziyo izinto eziningi abo nje stressed umncane ushonele ingane abo nje plus ngiqala ngisho ukushonelwa ingane ngiqala nanokuba nengane isizoshona ifika cabanga lo muntu oshona yazi uneminyaka mingaka usena 1 year 6 months buwa lo muntu uzomthatha ngalezi zinto lezi ngoba phela mabecheck cause of death yasho ukuthi izinto ezitholakalile zibe ningi kakhulu kangangokuthi saze zam affect ngoba ingane okay right vele kuyaziwa ingane iyafaka icolgate angithi iyafaka upolish angithi kodwa ngeke uthathe idosha lonke la colgate uqishe enqeni upolish wonke omningi uzofaka enqeni uyambulala lo muntu nishona kanjalo ingane yami sithi wajabula noma ejabula ajika yini lena manje sizikhiphe ekhaya manje kuhlalisa emgaqweni obusulala ko plastic emva kokuphatha imali yabona into kanjalo nasekhaya isishubile manje Amaphara nje asemancane sekhona iforum ikhona nekhona ekseni bahambisa abantu abaye emsebenzini babaphelezele nina nifuna ukubenzana abantu abaye emsebenzini cha sengisho ukuthi
Small azogangela small nina niyini niphatheke kabi bahambisa abantu abayemsebenzini cha phela sengisholo na iphazamisa kanjani empilweni leyo nto leyo cha phela ngithi yathina bese siyaphanda thina hamba uze phela yenze thothambo uyiphumela le endaweni zakho thamba uqhamuke edrobheni uqiqingile la uphethe ilaptop thamba uphethe iplasma uzodlula kanjani eforameni uphethe lezi zinto ube into yokuqala bazokubuza ngithathe present masuthini yashindo hayi akusachaza isike yakubamba nini iforameni njalo 2 times awusilandise kubambaphi kuthola kanjani wenze asasiyobamba inkunzi sikhisheliwe la kuthi hayi uyazi-ke mo usahlanganisa nawe hayi impethu esikoleni kanje phethu kunamafoni la kanje fanele kambe uthathwa nangempela sami hayi sifike siwathathe la mafoni phunywe-ke la sekuyaphunywa sekuyabalekwa-ke la cabanga ngizobamba mina ngedwa ayismall ugijima kancane futhi gijima kancane ifence ingangobaba ingakanani ema efika lamadoda afika yanwebeka la shwi uzinga le akekho ngisho ufuna ukungidonsa ke phezulu ayingithiwe sengisala ngedwa ayangibamba abangili bangithatha okwesibili ingibamba ngoba sengidayisa ehunga ngiphuma edrobheni la ngiphuma kuyo-order yabo ayingidlule komunye isitama la kunemali engango-14 rand lento ngoba siyidayisa umalini u-20 rand akhala ethi mfethu ngishoda ngo-6 rand la mfethu ngifuna ungenzele ngathi yazini bra wami imali ngaphandle efana nokuthi ngamlindisa emgwaqeni mina ngangena la ngaphakathi ngisafuna ukuyogoqa phela ngithi abo mhlawumbe ezothatha mhlawumbe u-20 minutes kuyima ngimnika into yakhe ngingakayithathi ngisho imali yakhe ngigayi vele wena mfethu mina kufana ukuthi ngihlala kasi la ngidayisela kephi ngidayisela kaJ yabo ngoba ngidayisela kaJ mina kasi ngisuka kasi ngiyodayisa kaJ akukhona ngasekhaya okwesibili ahlala nabantu abadala ngifica umfana nje mfethu uvele isemchasweni lapha umfana akasanabazali yabo nje sengiyayidalela mfethu kulo muzi lo wakubo yabo ngihlalise lo mfethu vele uyabhema yabo uyazi ngithenga ukudla yabo ngithenga yonke izinto zasendlini naye futhi ngibuye ngimkhokhele ngithi yabo ufana ukuthi ngiyarent engifike la ngigoqa engiyayizwa la kanjalo umsindo yabo toyitoy yabo nama ngiyitsheli phela ngiganga ngithi yabo ngidayisele ungakuphela ngiyitsheli khona iforum engafuna abantu abadayisa ehunga umuntu wakhona osuke lapha ezenjani ahambe aye kuyona le forum cabanga ihamba kulomgwaqo ngale yazi ahamba aye kuyona la ngubaba uyafika manje uphuma edrobheni uphuma uyo-order yona lento yakhe le yazi abantu abaningi bakhala ngami athi wena mfana siyayibona inkinga yakho ukuthi kephi wena lokho wafika la udayisa la abantu abaningi bayakhala bayagqekezela imizi ukhe kulomgwaqo lo kuzogqekezwa imizi ewu3 nalo mgwaqo ngale gqekezwa imizi ewu3 yazi mfethu nami ngizolahla mina phela ngifuna amanga into edayisayo nje njengamafoni ama-laptop izinto ekanjalo izona izinto engangiceba ngazo lezo ngoba uma ufika uyidayisa okay mangithenga ifoni ngiyithenga nge-1000 mangifika mina sengiyoyidayisa u-3000 shuthi ngigena malini u-2000 okufika kumina vele uqalekile awunalutho ngingayithatha ngisho nango-500 nango-200 izinto ey'kanjalo vele nje ngiyayithenga zikhona namhlanje khona amaplasma engiwathengile mangaka awu-3 lawo 2 shuthi ngangisehlisa yodwa yabo nami nginqane ukuhamba nezinto ey'ningi phela nawo lo mphakathi lo showcase uma udayisa i-drugs uyazi ukhadiwe namhlanje lolu suku lolu engithi ngizoyihambisa ngalo ingalo suku iqhamuka ngalo-ke iforum asakhona la maplasma cabanga awu-2 uhlama hamba ebiza iforum ifika right handed ngisagoqa kanjalo lazi ubatshelile wathi lo muntu lo uyafika manje uphuma uyo-order mabe ngena kanjalo yabo ukukhulu ukuthi endlini yabo ngiwambozile ngwafihleli kwathiwa yandoda wena lo dayisayo hayi ngivuma yabo hayi mina baba ngidayisayo kuthiwa ikabala aphume lo mfethu wakhona la kwathiwa yandoda uyena lo dayisayo uhlala nathi athi awuyikhipheke lezi zinto ayidayisayo khona sokudedela wena asale enenkingeni into wakhona izwa ngishafa pha bosigubhu lesesemithi mitha leyagesi cabanga ngishafa lapho mfethu yazwa mfethu lapho ngendlela angakhanyi ngayo
usuke umuntu wakhona uyodonsa i-screwdriver cabanga udonsa i-screwdriver uwaqaqa amabhawodi engiwafasayo buka nje mfethu lo muntu isibindi esingakanani owaqaqa wonke angithi mina vele ngifike ngiwaqaqa ngisibuyisele eceleni mase ngifaka icala mase ngiyabuyisela mase ngiyafasa sengifihlile akekho umuntu owaziyo ngabe umuntu otsheliwe lesisilima sizoyikhipha esigubhini uba siyikhipha esigubhini sinika labantu abahlanyanga kanje vele mina ngangalindi ukuthi into iphele kuyima ngiyo-order ngangi-order vele isakhona yabo ngenzela ukuthi isheshe ngiprofit yabo umuntu wakhona mfethu bayikhipha le nto le mfethu ngiyagaxeka labantu bengidonse bengikhiphe lemnyango ngibulale ngantoni abakayiboni i-TV sebeyaphequlula uyabazi umphakathi uvela uzenza amaphoyisa abhedana baphequlula-ke wathi wawu nayo i-TV hawu two bawakhiphe bawabekela aqhamuka omunye mfethu labo athi ngicela ukuyibona le eyami le TV wathiwa eyakho uyibona ngani wathi Samsung wathi awusho kunye nje ngoba siyabona vele sonke ukuthi Samsung awusho kunye nje izinamba zayo zithini usuke ezisho nangempela u3 bani eyajabule kanjalo bemthatha bemnike nomunye phinde aqhamuka futhi wathi hayi nami ngalahlekelwe iTV ngicela ukuyibona le ayibona wathi hayi kuyona yakhe nomunye aqhamuka ngicela ukuyibona umuntu wakhona naye futhi eyakhe ngiyakutshela yazi lama plasma lawo othu ukuthi awasemgwaqeni owodwa waqhekeza imizi ewu2 emgwaqeni owodwa imizi elandelana kanje thola ukuthi nako kamakhelwane la waqale waqhekeza uyandleka uqale waqhekeza la wasuka la wajomba kamakhelwane waqhekeza khona wathi hayi nina bafana najuwayela sobe siniyekile plus kuleya ndawo ugcwele amampondo anenhliziyo ezimbi itshosi ngangivika ubhushu cele ubhushu sebengibophe ngentambo bangidonsa ngethayi ngoba bengidonsa ngethayi khona umfulo omkhulu lapha ngasekhaya sebefuna ukuyongiphosa khona ngoba sihamba vele umfulo ngakufreeway inhlanhla leyo dlozi lelo athi kusamiwe kufreeway kwabhatana kwapaka imoto amaphoyisa i-G6 ngoba ipaka iGolf City hey kwenzakalani la yabo abafuna ukusuka emgwaqeni labantu bashaya itoyitoyi kwenzakalani la abafuna ukusuka emgwaqeni abala donsa isibhamu umuntu asho 2 bullets abantu bakhona bathi ngoba bevuleka uyasibona umphakathi siba uthuka ngisesishawayo uyasibona umphakathi silele phansi la asibona amaphoyisa sidonsa amaphoyisa sifaka emotweni ngagcina ngiboshwe la eGreen Park sahamba sawoboshwa ngasho ngathi awumayidlozi iyazi base usuthandaza ziqhamuka amaphoyisa usukuthandaza kokugcina yabo nje uma uyivena ulibona uyela wena amaphoyiseni ngisho ukuthi ubusunabile uzozama usukuma uyivulela ngikujathi mina uyivulela wena iveni ungena uphinde futhi uyivale uzingavulwa umuntu umphakathi mfethu sonqedile mina bonje mase ngitshengisa la ikanti ingozi yabona amawala abalengi hayi kahle futhi kabuhlungu mawala ayizwa mfethu umuntu angadabuki mfethu internet hamba encane nje ungashaya ithini lento le ayibhonye nesagila kunjalo uyahleka umalume ayibhonye nesagila umuntu mfethu uyitshela lokudabukela athi hayi bafesene imlimaze kanje umfana hayi ningabe samshaya manje mnyekeleni boy me thatha into zakhe hlalweni yabo ngoba uhlala ubheka le ashaya into enjani la hayi ashawani unjani into ezokwenza ukuthi mawumile uvuke phansi hayi uvela ukubona ukuthi nali kuphathi kodwa naye ngiyalibulala izwe mfethu namanga awuqinisile badiniwe abantu hayi ukuthi abantu kuphela phela nabantu abadala nje labo bahambe kabuhlungu mfethu ngaye ngaphethu abayijabulele into endala ukuthi no phela sinana amadle ukuthi thina phela asemakithi uyiwona sigadile ngempela nawo phela wayithanda into enzakalayo into engicasula kakhulu ukuthi kuwona kamadlozi phela wasasiza ingane phela abona sisenkingeni like la ngoba la emgaqweni bakhona nabantu ohlala nabo owawukade uyimention yabo abasho nje uthi nangu small thina wesidayisela bakhona ngathi kukhona abasafuna siqhubeke sidayisa ungeke manje nikonakele manje ngoba senibhema nje konakele ngoba manje abanye bayangihubha futhi bafuna izimali zabo phela umunye ufika ngithi kwazi ukuthi ngilolwazi mina lokuthi la kodwa khona sila sigoqa khona sidayisa khona ephethe mngana ngifuna ungidayisele labo udayisela samso order goqa nje kahle ngakusasa mase ngibuyela futhi into eyangiletha la eThekwini anginikeza imali athi ngihambe ngiyo-order mangifika la ngibheme yonke imali ngisale sengihlalele edrobheni
Engithi ngiyazi kuthiwa indoda la ngasemakethe kupaka imoto kanje ifuna wena nje ikufuna uthuli fuck you suke lapho angithi bengifuna emakethe ngiyasuka ngepoint shwi ngiyohlala khona nakhona futhi mangiye ngeza istory nakhona ngizosuka shwi ngesantshulu uyozwa kwangenela isiqaqaqaqa sebhunu uyozwa khathana aphela lapho weke unyawo uthi umubi kunyawo angihamba nomunye umfethu la oyiwela umngane amayiwela engafikela kuyena nje la edrobheni yeah umuntu wakhona uyena wazi lezi ndawo lezi yabo yeah esambe esifike la sinywe ngepipe angena nami ngingena mase siyaqalaza la hayi na iphone umuntu wakhona ushaya ngezandla engakanani la hey lesi silimo sithini sithi asimphakamisa sithatha uwallet la ngaphansi khona sothatha nefoni ngithi uyahlanya wena na iphone na ilaptop ufuna uwallet wena ufuna zithathele wedwa mina ungangidakela ngiyahamba mina manje umuntu wakhona mpethe yamphakamisa kanjalo emphakama uyahonqa lo muntu angithi emphakamisa umuntu wakhona yavetana vuke kanjalo lo muntu ngobe vuka la uhubha yena lo mina akangiboni ngalesikhathi sathi shwina hayi bethwalelo lapha ngasekitchen ngiyasuka lapho ngiyewindini mangithi ngiyewindini ngiyabezwa sebeyabuya futhi ngathi uTom and Jerry shwi bona baphase lo mncane shwi uze ngalomkhulu shwi yazizwa nezigigigi iwindi lelo kuzana abele ngacasha nje yabo mase bezofetha uze wami abele ngathatha ikhethi ngayigoqa ngalo engamenca ngathanda yabadlula shwi sengibungabona abelokho bempazisana la ngathi yabo uma ngizoqhubeka ngilokho ngibuka lo ngizogaxa uthi ngivele ngiphume awusayi ngani manje emqamelweni uthatha uwallet uphume kahle ingqondo ayisabuyi phela ukuthi khona uwallet isishubile ivukile le ndoda inde lapho uyayibona ukuthi yabo lo manje akubamba ndokwenzela amanga ayi ngiphume lapho ngedle ngiyezansi umuntu wakhona ngezwe ngaye nje eseqhoma la eceleni kwami hey uzosho ukuthi uwe ngathi yena zokade ithetha sami ngoba nika sakuyimina engiqubula yena ke manje lo muntu uyeza lo muntu lo ayi ngiyakutshela wena uyawusikhupha kanje waze wangena ngisho emotweni sesigcwala amahlathi ke lapho na ugcina bonile uthi angeke ngibathole lamagundane lapho laptop sayithola nefoni hey iloko wasakuphethwe uwo lokho kwaphuma nami manje awusashintsha ubona ukuthi kushubile kuphela mawushiya uzoshiya kanjani ngathi la eKings Park la ngiyakusajima ama-sharks rap yeah nazi ikhwama bayibeka noma kanjani uma ngifika ngithathe ikhwama la bahlanganisa amafoni about 3 engothathe yodwa ngi-5 amasenti la amanye awu2 nga5 phayithini ayibelokho besidrayisela nje sebekubonile sebengibonile ngoba ngiyenza nje lento sebengibonile vele belokho besidrayisela bathi sebesuka beyohlala ngasegatini iyodwa yokuphuma iyodwa yongena manje nami sengizama indawo yokuphuma ke manje hayi bengizama vele besuke beqonde bebonza lo muntu uselokho ezulisa into engekho azibe simqonde come here yabo ngize kubona ngiza ngigijima nje ngizenza into ekhululekile ngitsho ukuthi ngizothi mangifika nje mhlawumbe ngidakhe mase ngithi hayi abantu abadakha kanjena abantu abanzima kanje okudakha bonke bakhona ngabona siyakho bhotsho la kho lutho izinde lezi insizwe kodwa where's the phone what's the phone I don't know the phone but where you where's the phone ngiyabanga uzayabona ngizothola uright kodwa ngiginqeka ngiwakhiphe lamafoni kodwa where's the one one more where's it ngathi I don't know I know this one ayatshela ngathi I don't know you gonna know come here abese bengiphuna siyahamba la seground cabanga ngibambe kanje lo muntu ngesandla esisodwa segroundini la engibabona bevulelana uround kanje engithi bazongibulala ngenduba bafuna ungishaya one by one yabona oqala vela ngibamba nje wangithi shwi yabo ibhola lapho ubona baliphosa kanjani wangithi shwi ngiphosela lo muntu lo shaya ngathi uyangiqabela ngidedela hayi ngithi siphansi ngithi we man kube ngathi ngiyaphuka nalo wangicosha ngoba ngicosha futhi uyangithatha ungiphosela lo muntu na ngithi avela ngidede yazi akekho wangithinta ngesandla babelokho bengishaya ngaleyo mpahla hayi ngiyakutshela kwangathi bengishaya umphakathi abangenzi lutho bangiphosa nje phezulu kube ngishayeke phansi ungiphose ayi ngabuya ngawasho ukuhamba bese yazwa phela ifoni wayikhipha iyayiqatha ke yayikhashela ayingeke ngisayikhipha amphela yayikhashela kodwa there is the phone to come here
kuphela ngisho inyembezi akusakhaleki nomoya ngathi uyanqamuka ngithi ngiyafa lapha plus bafuna basho kathi ukuthi ngisho kuthiwa sibopha sifuna usibophe nje uzwile wena ingubo sifuna uyidonse ngamazinyo ungawasho umbathi where's your friend akasekho my friend uhambe kakhulu eyasho hayi party noma yini le small kade kwasubona kade ngasengibona wena so manje uthe intombi into ongasenendaba nayo ya phela vele intombi ngeke uzube nendaba usindaphi kanti intombi bese ifuna imali uyazi nawe yeah so manje usinda kanjani awukuthenga phela still nje usakhipha imali hayi kodwa zonke insuku hayi zonke insuku uyikhipha bawufuna into oyifunayo kanti uma uhlala nayo uyikhipha njalo ngalelo langa futhi hey abantu mohlala nabo banenkinga fanele kadle lo muntu okuwesimoto lobhema fanele ngabhema hey mayephuza fanele ngaphuze naye uyabona ke fanele nikhokhela indawo yokulala nizolala khona yabo nje inkinga zivetani zibe ningi ngeke liphi oled ioled sakhona ithamile ngasekho ungathini ngima wakho sesigoqa mhlawumbe sengifuna ukubuyela emuva cha sesigoqa nje sesivala kuyena phela mina mfethu uma mfethu ngendlela engimthanda ngayo ngimbonga ngayo ngibonga nje mfethu ukuthi akangilahlanga mfethu uqhubekile wangithanda ngisho ngikwenzile okuningi okurongo okubheda ngoba nakhona ekhabe ngikwenza okurongo yabo ngikwenza futhi ngibona ukuthi abona manje sengikwenza kakhulu okurongo yabo ngavele into eyenza ukuthi ngibethane ngimkhulule nje uthi ngibethane ngisuke nje ekhaya ngoba bese bekhala ekseni bekhala emini bekhala ntambama mangiyibonile imali ngisho kuthiwe yani esinko yani mfenge ngithathe ngiphume ngihambe ngiyibhema ngoba ngithathe le mali ekseni emini ngiyabuya sengilambile into evedane imphathise kabuhlungu lapho ma ekseni uthatha imali yangu 100 rand wahamba uyibhema yonke usuyabuya emini uzofuna isinko ntambama uzofuna iplate uthatha le mali yokuthenga isinko futhi wena ulambile futhi wena uyadlala wena ngathi unokuthatha ibray pack ezophekwa uyithatha uhambe uyidayisa omunye futhi kwabona ngala ngamaconsi abone ngoba khona amathayi kanje ekhiphe ekishini ayithatha abone ukuthi ekhe yakho umuntu ayithatha ayifake emasendeni futhi la ade hamba khona ihamba iconsi ihamba iconsi ihamba iconsi ihamba iconsi bathi mabeyovula bathi hayi iphume kanje ibray pack hey useyidayisile mfethu yabona nje sibenze wrong mfethu urongo bona kahle uma usuhleli wedwa yazi mfethu umuntu oyiphala mfethu ngendlela nganamqondo ngayo into uyayenza manje ngoba usaqalekile uma ukwabhema mhlambe kohla kabuhlungu ngalesikhathi usabhema plus futhi ke uma wenza no wrong ke awunqane ukuthi usabhema kulo ukuthi unabo abantu sebefuna into zabo athi uqeda kubamba inkunzi manje hey ngoba abanye bayakulandela liyakushonela lapha liyakushonela mfethu abantu bakhathele mfethu weke waboshwa kodwa small mina too much uboshelwana ngiboshelwe house breaking iqandisa kanjani ubani yona house breaking le house breaking engibopha cabanga ngiyazi bakubamba kuyi crime scene noma awuyazi angiyazi engiyenzayo waphendwa cabanga ngizophendwa hey bese inakhona lapha ngamzondani lo mfethu ngisho ngenhliziyo ukuthi buka lokho engihlezi ngikwenza ngibanjwa khona ngizobosha into engathi uyawakhokhela amacala kunendoda lapha eyayiwusinawana nayo ithi uyawakhokhela amacala ongabanjwanga kubo uthi uyawakhokhela bakhokhela wena uyawakhokhela mase ubanjwe ubanjelwe into ongayenzanga usuke cha angithi wena ufukwenza into ongabanjwa uvela usuku uboshelwe into ongayazi usuku imvelo isuke isikhokhisa sujazz uyajazz ekugcineni uyajazz ayi ngasho uqinise mfethu leyanto yabomphetho onjani lo muntu uthi ungena kwamakhelwane wakuba yabo ngoba ngena amakhelwane ufika untshontshe u2 plate istofu cabanga ungantshontshe u2 plate basosile kahle ekhanda futhi wathi mayedlule ewindini wathi inhla una u2 plate makhelwane lo basuka lapho bayambopha yabo ngoba bembopha umuntu wakhona uyasuka uzothi behamba nami mfethu yazi uma wafika ababuza into eyodwa wathi wena lo umngane wakho yini wathi lo mfethu cha wathi pho indaba usucabanga ukuthi
uyena ohamba naye. Hayi mwana mpela ngase ngidawe induku ngase ngisaba Mawuthi ushaya ugcina usukhomboneta ngapha. Ngisho ukuthi ushawa kanjani bese usungancamela ukugaqelisa omunye umuntu wawucabanga kube ngangifike ngishaya u10 years lapha. Hey. Wayezothini-ke shuthi ngiyaphuma ejele mina ngihlangana naye thawu mfethu unjani bhuti wami ngabusha kamnandi-ke ecaleni lakho ngathi ungaphinde ungibophe futhi hey hamba ugange uphinde hey bongeke futhi ungazama ngazo zonke iy'ndlela ngisho kuthi uyamsaba lowo muntu ela kukho mnandi ukuhlala ejele. Small kunomuntu ongakayibhemi yonga kunomuntu ongangena ey'dakamizweni ungathini kuyena? Umxwayisi. Umnika yisexwayiso. Hey mfethu into eba inkinga ukuthi utest wena mozoyibamba nje ekuthenini ukuthi ungatest ngoba once watesta sekubhedile kiss and marry sekubhedile lento isilima wena mfethu ngoba yabo mosayiqala hey abangani baningi nemali iningi uyiphiwa ngapha nangapha sathana lento idemon ngoba ngikutshela ukuthi ubone ngisho ukuthi usufuna ukuyiyeka uyihlalelekini yawusana bangani usilokho uyivalele yazi ubona abantu ongabajwayele befika bezokuvakashela abantu ongazwani awuqhaye ukuthi ayibona namhlanje ngivakashela uphupha ngisho ubhema ngelinye ilanga ideke uyitafula phambi kwakho la bantu bazo mhlambe phethu sekusele mhlambe 2 days ukuthi ngempela lento phethu uyitrain la egazini iphume nje ngempela uzofika ngalelo suku lolo phela ngalesikhathi usuku lokugcina la sifanele iphume khona ingalesikhathi uqaleka kakhulu namapain ingalesikhathi uwezwa kakhulu uzobona ukuthi ngempela usathana akafiki mase masashaya lezi insuku lezi ufika ngalesikhathi nje kuwest ngempela yabo ngalesikhathi ngene eminyango wona umbuza kuqala imfuzo iphethe lento athi vala umnyango hawu indawo wabhema kanye kuba ngathi usubheme kaningi. So abantu abayigwema izinto ezinjengokuhamba befuna ukutesta izinto abangazazi amadama abangazabosho ubani nalokho-ke wena mfethu abangani mfethu abahlala nabo mfethu abababheka ukuthi babangani abakanjani khona abangani abeqiniso khona abangani abangabona beqiniso umngane weqiniso mfethu ngeke aze kubuka uyongena emgodini athula ngasho lutho yabo lo owamanga uzothula kubuka hey kanti mina mfethu ngiqamba manga mfethu abo abantu abaningi ababhemile akekho mfethu bambala mfethu abanesifiso sokuthi abanye bengabhemi abaningi banesifiso sokuthi lo ngathi ngayizwa nami lento engizwayo kanti lokho ikhona lokho kulimazayo ngoba kunokuthi bephele abantu ababhema lento bazoqhubeka abandi abantu abaningi mfethu ngeke azaxwayisa kutshela ukuthi bro wami ungazuqale lento le ngoba uzolingeka uzogaxeka umuntu uzofuna ukuthi uyizwe lento le naye ayizwe kanti iyabheda leyo nto mfethu hayi nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenza indaba awulalela umuntu omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile hayi mawusubuke weza wafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni leyo yethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwestebele Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasobezosilandisa kabanzi ngenqinamba ababhekene nazo eyidakamizweni uma wesilisa useyidakamizweni noma kanjani uzontshontsha okuzokholela ekutheni uboshwe noma ubulawa abantu uma umuntu wesifazane noma kanjani uzoqwayiza uzodayisa ngomzimba uthanda ungathandi uzogcinela lapho okungakwenza ukuthi ube isisulu sokubulawa abantu abaganga abantu abadayisa ngomzimba ziningi izimo ongayithola ungaphansi kwazo ongakazi uzuyicabanga empilweni yakho njengobuzwa besuke befika la bezoxoxa bezoxwayisa ngeimpilo zabo besebenzisa impilo zabo uthi thina siphakathi nazi inkinga esibhekana nazo kulento le ngakho ke kuyongiphatha kabi ukuthi sithi sisikhulume seze sakhihliza amagwebu uthola kathi kunomuntu obuka iMP TV1 kodwa futhi ozotholakala eseyimbandakanya nezidakamizwa mangabe ke uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu uhlelo oluwuchungechunge oluvela njalo la kwi-Mp TV1 siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela wakho ibell kuzokubeka emathubeni ukuthi makukhona isiqephu esisiposayo izokanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalelo suku siyacela abantu bajoin imembership ibaluleke kakhulu
ukuphela kwendlela esokwazi ukuthi sinqobe ngazo ezinye izimo esingakwazi ukuyinqoba ngenxa yamandla. Ngakho-ke siwumphakathi masingabambisana soyinqoba izidakamizwa. Igama lami nguProfessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Njengoba ngikhuluma nje sengincenga.